Welcome to CMTV, another episode of Nia Tembana. Now you are in the streets and you are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Kamala mina bafethu nguvusi Mavusana, aka Mavutela. Njengoba nazi bafethu, as always, I'm not alone. There's a production behind me, Pini Ghost Talk behind the cam, and we're here on the street looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Hey, welcome to CMTV, another episode of Nia Tembana. Now we are in the street and you are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Kamala mina bafethu nguvusi Mavusana, aka Mavutela. Mana bafethu ifoni yakho phela mala. Kanti bafethu as always njengoba nazi ukuthi akwenzeki ngihambe solo. Uthi nguyunguso khona ubube nana abangani bakho uthi lixabanise. Ngiphethe there's a cross section behind me. Ngiphethe ngiphathe ubughost wakhe behind the cam and we are here on the street looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Kala nguyiwani Nezani? Azanga usiduka zasetsheli azanga kwe wrestling la. Awu nale qhawe lethu la ngivela phi saforsa lapha. Awu madoda. Usibonile uvela phi. Shuthi eyayibona le khafuli kusize. Kubukise mina yabukela. Awu hlehla vela phuzu. Avele hlehla zosibuka. Evele ibuke khoma live mahala. Ayidinge idatha ke le. Uvela phi sesha ukuthi usemsebenzini nje nje sinokuhlukana ngathi baba wami usanibona bafethu abanjani ekreni so njaya baskis man lama truck bayasha amahosi ngicela ukubuza la Oh, okay, so igama lami ngovusi mfethu ne CMTV kune company esiyenzayo mfethu yabantu abajolayo this was bona nje sihamba kanje sambe sibheka abantu abahamba nga2 abajolayo yabo siyazi abanye ngenza mhlawumbe number ka1 mhlawumbe anjoli yasijule ngathi asijoli ke futhi hawo ngaphela sengibhampile uyangiphika phambi kwabantu hawo bafo abanjani kwena mfethu sharp mfethu sharp umuntu wakho mamazi umuntu wami oh okay no mhlawumbe sabi icampaign esiyenzayo awazi ukuthi malana nani ngichaza nje mfethu yabo so sihambe sibheka abantu abahamba nga2 and then abantu abahamba nga2 if baya date then sibabuza nje ukuthi unesikhathi singakanani indawonye and umuntu wakho umthanda kangakanani yini wayibona mhla uqala uyabo uthandana naye into kanjalo mfethu yabo yes and then just ubonisa abantu emakhaya nje ukuthi mfethu uthando egoli sasekhona because sekwazi ukuthi egoli mfethu nje hayi egoli umsangane egoli kuyafetshwa kwenziwa noma yabo into kanjalo mfethu akazi phone inkinga bafu mhlawumbe nje lo mbuzo kuphela nje fast bese ngiyantetela yabo hayi mangabe ngelonke ngakuphela khonke inkinga akunankinga ne igama ubani mama igama lami ujabulile ujabulile mama njami owakhe ngazi mhlawumbe simi kahle ngapha or mhlawumbe ubafe buye ngapha segrand okay igama ubani mama Jabu yes oh okay Jabu ubani Jabulile Mbatha awu we Mthiya bafo igama ubani phezulu nguvelani igama lami uvelani oh okay bafuna ucela uze ngala size straight yeah sure ngenzela nje ukuthi uyabona uvele kahle yabo yeah bazobona emakhaya mfethu ubuya phi emakhaya uyenkandla ekhaya uyenkandla batshele lapha enkandla kusekuse wena lo ore lapho uyaziwa lo muntu walazi ufihliwe ngithi akaziwa manje uthi uzokwaziwa okay awuzokwaziwa akafuni ngekubo afuna how akafuni nina how long nindawonye baba as 1 year 6 months man 1 year kusase early usujaheni kangaka 1 year at least nyana ngisekubo yina umthembi ubona umsheze choose abanye bafuyini ubaba mina ngiyamthanda mina ngazi mina ngiyamthanda kodwa uyakwazi naye ukuthi ngiyamthanda bathi ukuthi uzomhambisa emadlala ya isikhathi siyaza bafuni ngani isikhathi siyaza okusho ukuthi lexa nje umuntu nephethu asineyinkinga nemsebenzi ayikho manje yeah lokho kusho ukuthi userious ubafo ngawo nama plans amakhulu ngawe yabo thina ngawo yazi hayi ukuthi uyathandana nje nawe wena ke wena ungabe nawe abamazi ekhaya la bamazi ngegama yaphaleni sengisho ukuthi serious ngaye la ke umjolo wenu yabo ohlaphe niyajola nje ngoba la egoli mhlawumbe uzame eready nokudla ni serious ngaye but angakabi sure how angakabi sure bayamthanda kodwa yini le eyakwenza ukuthi mfethu owayithanda yenza ukuthi umqome lesama kushela ubafa well ukind well uhamba isonto at least yena uyasonta mina noma ngihamba umjive at least kunomuntu ongithandazelayo mangijive
Hawu bafu awunankinga nalokho ukuthi mama zabe imjive wona uhamba isonto. Indaba kamthola khona mfowethu kamthola khona. Oh so awufuna ukumshintsha. Awuzoshintsha makufika isikhathi for kwamanye ngwangemthemba ngimamthemba mfowethu. Yeah sure. Ngemthemba so ngibona ukuthi konke. Yini le yachaza phela wena ngoba umuntu osontayo nowahlangana naye emjive yini le yachaza owayithanda ngayo. Ngathi zayinkadi lezi ngiyama ngangisajive la msahlanga indaba lesikhathi. Oh usajive nawe. Oh wena then washintsha endleleni then mama zena wayeyokushintsha ongayibona kahle. Akakuboni kwamanje. Hayi baba yini bamhedeli baba zethu sonto. Isonto futhi ngeke ngixabana noJesu. Hawu. Angitshele mfethu. Ngoba mamazi umuntu egrovayo awunankinga nalokho ini uyamthemba yini yazi ematshalweni mfethu ukuthi nake abantu masebephuzile. Ngizokuthiwa behlela ngezathu angazi ngiphuzile mina. Ya kodwa mina ngiyamthemba azibafunga ukuthatha ngithini. Masu sesontweni uyinikele uNkulunkulu yonke into noJehova ubeke kuye. Yes. Njengamanje ngiyamthanda yena nawe uyakwazi lokho. Futhi ngomuntu sometimes ngokuthatha ifoni yakhe futhi akaze ngene call yabona. Oh nokuyibamba ifoni yakhe. Ibamba ifoni yakhe futhi akaze ngene. Hayi kahlale ke mthatha ukuthi akaze ngene call sobabili endlini azongwashela ngenze leyo nkinga. Yeah okay. So akhonto ngiyayifihlayo. Oh so namanje vele nendlini uyomlanda. Okay siyomsebenzisa then bese okay no ngiyakuthola bese ngiyakuthola bafu ukuthi yonke into wena uyibekele kuJehova ukuthi ngoba ejive wena usonta ukuthi wenzani lena in uJehova uyena ihlo lakho ngoba mina ngiyamthanda bafu yabona sesiphushe kakhulu ngasho njalo so seniphushe kakhulu enganginayo before ngidisappointa so sekubuye manje la ufuni nje ukuthi so nayo uzoshintsha makufika isikhathi kodwa phela angisho ukuthi ashitha enzeni yabona kufika isikhathi okay ngoba uthi bafo wakwayiphatha ifoni yakhe ayike into ehlapha yakakusolisa uphethe ifoni yakhe ngoba ukuthi angene nje kuma WhatsApp nanjathu uphatha ifoni udlala ngangifisa isikhathi leso ukuthi ikhona nenhlaphethe sefonini yakho bafo bese yena akangeni vele efonini yakho ikhona enhlapha mathiwa yenze uyiphathile wangena ku WhatsApp into enganiqhatha ikhona mara angakabi sure but then ikhona into enganiqhatha ikhona but then okay well yena uyasonta wena ubiza ngokuthi bayacheta bayakhuluma bakhuluma ngeBhayibheli but then mina ngikho sure futhi ngeke ukuthi kube nomuntu oWhatsApp ngo11 athi asithandazi ifoni kabafo le ifoni kabafo oh okay mina bengibuze yakho kodwa usungitshela esinye istory nje ngamanje so ifoni kabafo vele khona into ongayitholisisi kahle ngisolayo but then uthi isonto then ngizomthemba umuntu wami ngiyamthanda oh okay but yeah okay ngiyakuthola bafo uyamoza uba ukhala ukuthi kunento ayikho ungamprovela lokho umkhombisa ukuthi ayikho like umkhombisa ifoni manje uthi ayikho ayikho lento le ya baba ngiyamprovela kodwa manje inkinga nami yakhe angaze ngiyiseshe amuyiseshalini ifoni ngoba mina phela ngisuke ngilela okay nange khala ngose yakhe na engakuprovela manje ngayikhipha ifoni yakhe kubonise but manje inkinga akaze engayibone yakho wena ungayimprovela ngayikhipha yakho uthi okay nami yamnanzi why vele sikhiphela namafoni ukuthi uthe lalela ayithi ngithi khiphela namafoni uthe wena ngithi akwazi ungayibona ifoni yakhe lento ekusolisayo ukuthi ukukhuluma ngabantu ngo11 ebusuku uthi abesonto uthi ubafo njengamanje yena engakunikeza ifoni letha bafo umkhombisa lento eshoyo uthi ungayicheck lento le uthi into engekho manje uthi ungayenza manje ucheck into engekho so ubuza ukuthi unawe ifoni yakho ungayikhipha yini umbonisa okay let's ifoni yakho waphefumula phezulu manje wasushaya deep what so deep what lapha deep breath breathe in la udlabile ibhedisa kakhulu oh okay amaqhawa amlawa into yaza protection le umusa amanqele lo welcome Dlamini lo indoda yehlo yeah asithi manje ngingabe namafoni ethu buzela lokho ayikhuleka hayi ngeke uyathatha niwami ukuthi ifoni mayiceliwe manje seya kumunye umuntu khuleka ngeke izinja zami lezi sigadele out le ukuthi nake bengasasela ama camera yabo because isho yazi la uhlala ikasi lakho sekunama Uber ngesavele epark benihlwithe ngoba benikhombe ngezibhamu bethatha izinto so amajita kade lokho so ifoni ngeze ukuthi ngaphazamiseki yabo okay yes yakho lutho ne right so singayicheck le phone lento yadwisola sicheck ukuthi ayikho ngempela yini singayicheck ifoni kaBafu absolutely okay cani ngibole ifoni kaBafu Bafu ngicela ngaqala ngeyakhe because mina ngithi anginankinga mina wali ngaqala ngeyakhe ngoba yena unenkinga ngoba yena ngiqale ngeyakhe now it's ladies first futhi okay ngaqala ngeyakhe ifoni ngoba mina anginankinga kakhulu awunankinga wena mvula ke mama ayikho into ezongixabanisa la ngiboni khona ezosixabana akho lutho ne bhuti yini ayivuleki
Hayi iyavuleka. Manje wayethitha ngaka wenzani? Wenzani? So WhatsApp yini so Jago delete. Akunalutho mara angacheck. Okay, ngicosondela. Ngabe kude kakhulu. Bese ngiyela ku WhatsApp bafo. And then ngizongela ku search. Lapha ku search ngisearch ukuthi. Okay. Search ukuthi I love you. I love you. Mabe kushela abafana kwenza njani lapha eGroove aba club? Bangihlupha obviously intombazane ngiwani. Ene umuntu wami akathanda ukujive. Manje wenza njani? Hayi. Bafo khona bona. Ya ingane yakhe mfowethu. Oh ingane yakhe. Oh okay, unengane. Unengane. La kumthola vele inengane umama. Umthole vele inengane. Oh okay. Cha uyalithanda imamaze bethi linengane liyagroova uyasonta kodwa sasenalo. Ya ngisasena. Konke kubeke kuJehova. Konke kubeke kuJehova. Hallelujah. Hallelujah. Kumele ubuyele esontweni. Hayi ngixabane noJesu. Awuzoyisonto. Into enjani leyo? Uyangithanda nami ngiyamthanda uzoyisonto sofika isikhathi. Ngicela uphume lapho nje ngithaphela ukuthi I miss you. I miss you. So manje njani mafana bekushela eklabhini mhlawumbe sebedaya uyazi abafana abanokufuna behambe bebambile. Nothi eklabhini kuphela wherever yosukuphuza khona. Mama. Ngathi kubhalwe mama umama wakhe. Athi mama. Oh okay. Okay, no, it's fine. Phuma lapho. Type ukuthi come outside. Kodwa njani ukavoid abafana ukuthi mhlawumbe ungayithola usu lingeka. Because notshwala bedragani phela utshwala boyidrug. Awubuthi ngeke ngihambe ngiwani ngibuye ngiwani. Ngeke ngihambe ngiwani ngibuye ngiwani. But then angithi siyaxoxa kuphela siphusha umxoxo hayi ku. Lo umfana lo suke nawe ejabule ethi. Siyaxoxa kuphela. Bese uhamba naye? Hayi angihambi naye. Oh. Mhlawumbe uyangiphi lift mhlawumbe angishake khonini. Ha. Uyawazi konke lokho bafu? Angikwazi bafu. Kodwa nje wena ukubekela kuJehova. Ayi asazi bafu sibona mase kukhona into enjalo ngibhalwe Victor futhi lana ngisazi. Khona uVictor. uVictor kusiyelo mdropayo wemoto. Hey ubani uVictor? Ubani uVictor? La ngesimala shothi emchaza ubani uDJ. uDJ. Okay. DJ Paul come outside. Come outside. Angithi bhuti yabona ungiphe. Lana lasibona ukuthi kwenzakalani. Oh okay. So uDJ uyena umuntu onokuhamba nasikhala esiningi. Uhlala endaweni ngithi. So udlula kuthatha mase namba. Uyakwazi lokho? Hayi bafa ngikwazi mina ngisecurity bangiyokuhamba ebusuku ngingabiki abantu. Okay, phuma lapho ka-MSC utype ukuthi sex sibone ukuthi mhlawumbe uDJ lo akabuyi yini or kwenzakalani. Mara phela kusiza ukuthi sikhulume iqiniso yabo because ubafu uyakukhulula ukuthi ena kuyojive, uyakukhulula ukuthi uphuze, uyakukhulula ukuthi yabo nje izinto eziningi lapho yena wenza enye into, uphile enye impilo uphile enye impilo kodwa niphila ndawonye. Okay, ngibe honest ne. Yeah, hayi kimi kuye. Sondela eduze umtshele. Hayi kimi kuye. uVictor, well. Uke wangishela and then uVictor DJ. Lo nokukhambisa futhi. Nokungihambisa. Sike salala ekhaya. Ekhaya kuphi? La ekhaya okay endlini yakho. Ayikho lona. Okay. uDJ ulala kini? Ayikho lona. Ngithanda uyahlala. Bekangikhaphile bhuti. Thanda uyahlala. Thanda uyahlala. Thanda. Bekangikhaphile. Bekhaphile. Then walala naye. So ile nto mtshela yona baba. So into awana so for into eniyenzayo no DJ or mhlawumbe into eyenza kanje ngaleso sikhathi kuphela. Kwenzakalani? Safike kayi. Yabona one thing led to another. Bekangikhaphile kunethi imvula sangena one thing led to another. Inkinga ukuthi wanethi imvula. Kwanethi imvula. Kube imvula inetha ngaba yenza kangalento. Mhlambe ngaba kangenanga so wangeniswa ngathi mina. Imvula inkinga. Ubafu wayephi semsebenzini? Wayesemsebenzini. Yabona. Mara wena into angicabangeli mas. Angicabangeli yazi. Okay. Nginikeza imali uyidla noVictor. Ngikwenzela yonke into ngidlela ingane yakho kodwa ngithatha ngalendlela ngithatha ngayo namhlanje. Bekwe mistake. Mistake. Bekuyiphutha phutha. So mana ngitshela ukuthi enze njani enze le mistake leso enze njani ke ubafu. Expect ukuthi enze njani manje? Axolele. Angixolele. Ngangithi njani manje? Manje sihamba masenze njani manje? Angixolele. Axolele. Into oyilindeleyo. Bengithi like so khuluma mina naye sixolelane sibe okay siye esontweni ngiyenze lento ayifunayo because ngiyacela uxolo ngiyamthanda ubhuti kakhulu. Uyamthanda? Kakhulu ngiyamthanda and wangithola nomntwana ongiyenzela yonke into ukumluza ngiyangikhona. Akukhona. So ngiyacela. So uVictor uzomluza? uVictor noma ngamluza nginandaba. Bafowethu cela ukama uthini mana bafu
Angazi umsafuna uqhubeka sicheck ezinye izinto noma check bafuna check ukugcina check ukugcina check ukugcina Okay. bafuna Okay, type ukuthi I'm pregnant. Type ukuthi I'm pregnant. Mhlawumbe kusangavela yena uVictor nje asazi mhlawumbe abaningi. Khona abanye? Uyedwa. Yena kuphela. Like okay. Ubhuti ne akana action. Uba nona action. Ubhuti. from nini manje Like uVictor. Wayambiza ngobhuti manje. Okay. Express engenginayo. Okay. Akana action, ufuna indoda. So mana wait, ufuna indoda. Akana action. Lento eqeda ukisho manje lokuthi uyaxolisa inini uzomyeka uVictor inini ngoba manje akana action. Siyas confuse. Ngiyamthanda ne, kodwa yena akana action. Uyangiyoza kahle kahle uVictor manje toilet. Okay, uslow. Ubhuti udlalisa amahlo. Uyasonta. Enza kanje. Bafuna ukuba check telefoni. check bafika kodwa senginyanya Usafuna ukuba Ngikhuluma iqiniso. Okay, aqonisi lakho into ufuna ukuqhubeka nawo ubhuti mhlawumbe umtshela ukuthi yini ngifuna angixolele angithi ngesonto labo bathi kuyahlambuluka so ngifuna angazi bengizomtshela kanjani ngiyi1. Okay, so sizile safika sande usukhona umtshela. Ubhuti like akangiphile into engiyifunayo like yo uzongitshela leli lonke lo uzongitshela leli so ngesikhathi mina ngibhizi ngiyamthanda I love you wathi ngenzela izinto kuma ngikuphathela igift lana and ungenzela into ongenzela yona mawunenkinga uzakini kodwa manje mangawuseke uthandweni uthi angikho angazi ngithi ngiyazi ukukhuluma ukuthi yini mina bengisafuna sihlale phansi sikhulume bese vele sakhuluma simile yabo like akangisatisfy ngicela ukuthi ahlehle kanje yini manje ungena yaphi baba manje ngibone esondele kakhulu bangisayi kwenzakalani manje hayi kahle naka nayi indaba khohlo lo sondele kakhulu nayi indaba umuntu wakho uzokwenza njani uzoqhubeka naye emva lezi inkingo usuyizwile sekutshele zona ukuthi okay wena udlanye unyasa amahlombe kuphela wena uslow wena itoilet awuye toilet uVictor zonke lezi zinto uVictor uyazenza uVictor uyamlanda lo muntu endlini aphinda ambuyise umse clubini wena uyasonta uhamba umsebenzi so yini ozoyenza ke ngale yonke lento ayibalile isinqumo sakho sizothina sazocabanga kodwa nje manje angiboni ukuthi ikhona impilo ekhona ukuthi ngiyamthanda naye inkinga okay yabona hayi inkinga okay kodwa sivula ifoni yakho sicheck ifoni yakho sicheck yakho inkinga uyamthanda ne inkinga ngiyamthanda okay should obvious should ngizoyixoxa cela uyibamba amba lapha WhatsApp ne and then we search then type what I love you uyakuthanda umuntu wakho uthi ngisazoyixoxa so lento ifuna izowenzeka nizoba right wena mele ulungise indlela zakho kuphela yeke labo Victor ngibona into zesonto lana mina mhlawumbe lokho ukhale ngakho ukuthi kunokwenzeka ngo11 ebusuku kuthiwe wesonto lapho uzokubona nje uqhubeke uscroll angicela ushaya telefoni mfethu ehlisa umoya mfethu ushaya ehlisa umoya asifuni ukushaya ufuna ukungishaya no ngicela kuleka ngihamba mfethu azi ngavele ngakhumbulizwe elithi yadila incika ushaya uJesu ngempama yadila incika uyashaya uJesu ngempama ubani umbali umbali sendelana ama hearts ngitshela ngombani ngo11 nguyena uthutha ngo11 I love you ngo11 phuma la mana mfethu relax ifoni yakho ubonile eyakho icheckile waba right and wakhuluma iqiniso ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe so nawe kuzomela izinto efana nale type ukuthi sex sibone lo mbalo okhulunywa nayo njalo ebusuku umbalo sesontweni awune drama bo une drama so bafuna umbalo sesontweni I want to sex you right now une drama ubani osho umbali I want to sex you right now vele bad bitch umbali une drama bofuna ungishaya manje hayi sesiyanele telefoni yami sex esontweni awune drama shame bafu umbali nange uyaveza la ukuthi I want to sex you what I want to sex you right now mana wona uyasonta that's why lo mntana lo umiyeka enza lento ayenza because uyazi vele ukuthi nawe umnandi esontweni ne kahle bafuna ucela uchaza chaza yeah chaza baby ngakuthanda ukuthi uyadlonga uyakuthanda naye manje indaba uthi bethu buka seku1-0 vele wena sekubo 1-1 indaba yini wona uhlezi ungekho uyafana
Okay. Weekend ngiyasebenza weekend akho umuntu uzongiphekela isikhafutina so ngizothini. So no Victor. Nawe sokunombali. Okay. Qhubeka baba. Mina kodwa mina ngiyamthanda side lami so just Naye ushilo uyakuthanda side lakhe. mara na ngithanda. Ngesonto. Ufika ngesonto. Wena uyesu ufika ngoJesu. Wena ufika ngoJesu ufika ngesonto. Awuhlukanga nomuntu othakathayo uyathakatha kahle kahle. Awufika awudlula. Kodwa phela umuntu wakho lona usuka uyathakatha. Ino samfuni. Bakhona abantu abavika ngesonto. So samthanda. Ngiyamthanda. Okay, nawe bafuna umthanda ngathi. Mina bafana sabona. Bye. Ade bona manje akasaboni manje. Kwenzakalani yazi. Awusaboni kahle. Mina ngicela ngilikhuze ngizothatha break kancane hayi. Okay. Angazi. Bona kanjani? Waphela nawo no Victor. Okay. Uthatha ibreak nobani? Nawe. Hayi, ngifuna ibreak mina. Ngifuna sikhulume ngale ndaba. Nixazulule icaca. Mawuthi kuyaphela kuphela mase kuyaqhubeka. Ibreak akuna break kahle kahle. Okay. Mina ngisixazululeni manje ke bafuna ethi makuthi iyaphela kuphele manje mase kuyaqhubeka manje no break. Uthini? Mara bafu lo muntu bafu ema clubini. Njengamanje shoda ukuthi wena usho nje isinqumo sakho ukuthi siyaqhubeka noma siyayeka manje. Babusabuke ukuthi ema clubini. Angikhona ukusho manje. Le nto ayiphethe le yini? Kamera manje ngiyazi nokuhlula indaba zakho bese ufuna ukusukela thina. Ngeke uyimele into ufuna ukuyiqala. Le nto uyimele into ufuna ukuyiqala. Okay. Isikhathi eside kangamanje. Thina sifuna ukuhamba nawe umuntu wakho umuntu wakho. Okay. Yini la iphethe la? Angafuna uku. Phela abantu ngiphathele wena lana. Hayi. Ngiphathele manje ubethela abantu. Uyabanda abantu kanti scam vele uhamba nalabantu uzongishaya. Ufuna ukubona ukuthi iphethe la lingerie yabombali. Into zami lezi. Into ngiphathele wena ukulungisa abafuna yabona. Cela ukulungisa. Ufuna ukubona. Cela ukulungisa ukuthi uphetheni. Kanti yini uphetheni la? Into zami lezi of course. Yekani into zami la. Iphenti leli. Hawu. Na ngiphethe. Kadulelephi wena? Necathulo. Kadulelephi? Khona delele khona no. Akabuyi khona endlini. Lo ayibuyi khona yokulanda. Khona la asuka khona ladlula wakuthatha. Nazi izinto. Nazi icathulo efaka ku plastic. Khona nepheti lentombazana. Abafuna into zami lezi. Akuzona uzomuntu. Ngiyacela ngiyena. Ezakho kuzomuntu. Awu le drama shit. Uthe wena nje uphethe present uphethele yena. Friend sendle ngeke ngihambe ngithathe. Awu sisendlini kulo manje. Thathe labantu engingabazi hayi. Okay. Mama kwenzakalani sihamba thina. Sizile nana fika. Yeah. Yo. Kwenzakalani? Mina ngikhathele nguwe. Ngixolisa bebe yazi. Bebe ngiyaxolisa. Yabona into enzile mfethu. Hey. Yabona into senzile. Bebe ngiyaxolisa. Yabona mfethu senzile. Mana mfethu wathi mana buka. Kodwa nayo intombi wena. Mina. Wajola. Yeah nginayo. Mayi lento yenzayo yini? Angijoli mina esontweni nakulezinye indawo ngiqamba manga ngiphila fake life. Yezwa, angiphila fake life mina. Abafuthu akwazi ushaya wena. Ngoba uphethe amateki namapaint nje ukuthi ubuyona nje ubuya kwenye, ubuya ngibali. Wena akwazi ushaya. Ufuna ungishaya mfethu? Wena akwazi ushaya. Bani ufuna ungishaya mfethu? Wena akwazi ushaya. Ufuna ungishaya? Wena akwazi ushaya. Okay, woza ungishaya. Woza ungishaya. Siye. Woza ungishaya. Asibeke lapha umuntu. Usibeka laphi? Kodwa yini into yenzayo wenzani manje? Woza ungishaya ke mfethu. Angithi abotha ngihambe kahle. Kamera yakho futhi. Hey, welcome. Awumbeke ehlombe, anibeke ehlombe lo. Jola bese ngiphala. Hamba. Yabona into yenzayo. Yabona. Nje mina hamba naye. Kodwa yabona into yenzile futhi. Ndona. Kodwa yabona into yenzile. Ngimdeke. Ngimdathele futhi. Hamba naye Dlamini. Ngimdathele futhi ngimlimaza. Ngimdathele Dlamini. Ubani wona lento ukuthi Dlamini. Yabona mfana wami mina angenziwa kanje yezwa. Baya naye Dlamini. Yo shit. Hayi ukuthi ngoba ngimshaya kuso wavuka izwe lesi yadina incegu yashaya uJesu ngempama. Lenzayo la bebuza Bethu, ugrand. Indaba yenithini mama nalomthetho? Hayi ngiyamiyeka. Yamiyeka ne? Hayi ngiyamiyeka. Okay. So nje manje uzobuyela kanjani emumva? Sikusize mhlawumbe noma? Ngicela ngisize mina futhi kuyakithi. Gini kufika ngamalini? Hayi maybe 25 rand from la. No, 30 rand. Sharp. Thank you.
Soyishayela akayoze nto soyisila akayidli. Seyidlile udle icala. Dlamini. Nasi isikhathi sakho mfowethu. Okay, take us home. Hey, Nangalumzuzu, welcome to CMTV, another episode of Niyathembana. We are on the street and you are looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi. Igama lami ke mina bafethu ngoVusi Mavusana, aka Mavuthela. Mana bafethu ifoni yakho phela mala. Kanti ke bafethu as always njengoba nazi ukuthi akwenzeki ngihambe solo. Uthothi nguyumuso wakhona ubube nani abangani bakho ukuthi lixabanise. Ngiphethe Diyeza Protection behind me. Ngiphethe ngiphathe ubughost wakhe behind the cam and we are here on the street looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi. Kala nguyiwani Nizani? Azange ngisiduka zasejele kwi-wrestling la.